Asikubingelele mbukalani KZN TV, sikwamukela ohlelweni lethu lanamhlanje lwengqikithi. Kanti namhlanje sihamba nabo befundisi, okuyibona soke sikhuluma nabo mayelana ney'hloko ey'balulekile soke sithi kuyithinta kulamaviki nje elandelana. Namhlanje umfundisi sibuyele nesinye isihloko esibaluleke kakhulu esikhuluma ngomalusi. Mina unele wakhuluma indaba yamelusi, ngavele ngakhumbula indaba yabefundisi, ukuthi uNkulunkulu ubabekile njengabelusi emabandleni, but sibona izinto zonakala bekhona emabandleni, izinto zingahambi ngendlela iBhayibheli lisitshela ngazo bekhona emabandleni. Sibona beshintsha ama doctrine, sibona beshintsha imithetho, sibona beshintsha indlela zokuphatha abantu emabandleni, sibona beshintsha indlela zokukhonzisa. Laba ababekwe njengabelusi, ingabe basalusa ngendlela efanele yini na? 035 789 8855 nokuthula m@1kzntv.co.za. Mbonani KZN TV, angihambi ngedwa, ngihamba nomfundisi namhlanje, sokuthi sikhuluma naye kabanzi ngalesi sihloko esisithintayo sokuthi ayi ngeke, ake sisondeze abefundisi, ake sisondeze abelusi, ake sisondeze lamadoda uNkulunkulu awathembile wawanikeza ibandla ukuthi asihole. Ke sithi zoom in kubefundisi. Mfundisi, sikubingelele, sikwamukele ehlelweni. Ngiyabingelela mama uMthethwa, ngiyabingelela Mabika. Ngibingelela isiteshi sonke i1 KZN TV, umphakathi wakithi, South Africa yonke. Ababukeli bonke ngiyababingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngiyajabula mfundisi ngoba ngisibingelelwa omunye umalusi uNkulunkulu amthembe ngebandla, njengoba sikhuluma le ndaba yokuba umalusi namhlanje. Mfundisi, mhlawumbe ke sichazele ababukeli umfundisi ubani, usuka kuphi nendawo, nebandla umfundisi angaphansi kwalo. Apostle Khanyile, Apostle N Khanyile, ngokwakhe ekhaya kula Olundi Makhosini. Sinebandla lapha yayibabananga endaweni yaseNhlabamkhosi eduze kwesikole Sicelimfundo. Sine branch eNquthu lapha emehlo kaZulu Creche kwaMfongomfongo. Our main branch iseGoli, eWindmill Park Extension 8. Ibandla lethu Your Will Be Done Fellowship Center. Amen. Asibonge mfundisi. Sikhuluma isihloko esibalulekile namhlanje. Ngifuna ukuthi sabefundisi, kodwa ukuze ngiyiqoqe kahle ngizothi yabelusi. Masikhuluma ngomuntu osuke ethenjwe uNkulunkulu njengomalusi, sisuke sikhuluma ngobani, nanokuthi ama qualities asuke siwalindele lapho asuke ethini mfundisi? Ngiyabonga kakhulu mama. Le ndaba kaMalosi indaba uNkulunkulu ayibekile kakhulu enhlizweni yami. uNkulunkulu uqobo lwakhe ungumalosi. All right. Ma edala umuntu uthi asenze abantu ngomfanekiso wethu, basifane nathi, basifuze. Mayidala umuntu udala indoda. Indoda ingumalusi njengoNkulunkulu. Right. Indoda wabeka umthetho kuyo. Indoda wabeka iauthority noma igunya, amandla kuyona. Yona isubmita kumelusi omkhulu onguNkulunkulu. E-Eden akazange ambeke nje umuntu engamnikanga umqondo nombono wokwalusa, ngoba ukwazi ukwelusa umbono ungekho. Right. Into yokuqala ekubiza ukuthi wazi ukuthi walusile, waluseni. Waluse bani, walusele bani, ngoba awukwazi ukuba umelusi engekho omalusele. Ngike ngaba umfana ngaluse ekhaya. Bengiyibiza nezinkomo, mangibuza abanye abafana ukuthi ziphi ezami aniyibonanga, ngibe ngazi ukuthi akusize ezami, eza lo engimalusele. Inkinga ke sinayo namhlanje ukuthi sikhohliwe, bakhohliwe abantu ukuthi belusele bani. Abefundisi bakhohliwe ukuthi bangabelusi phansi kabani. Amakhosi akhohliwe, zinduna, opresident baningi, ama manager, ama CEO, ama CEOs. Yingoba sikhohlwe ukwazi ukuthi mawalusile khona osuku malusele. Kunama qualities afuneka kumelusi. Mawungumalusi kufuneka wazi, noma ke ngiquote kancane incwadi kaDavide chapter 23 amahubo. Nkosi uDavide ithi uJehova ungumalusi wami. Angikweswela, okusho ukuthi umalusi uyanakekela. Umalusi ubasho ukuthi idingo zalo zalaba engibalusile noma zalempahla engiyilusile ziba khona zonke. Okwakuqikelela ukuthi idlelo li right, amanzi akhona, umthunzi ukhona, isidingo sazo sikhona na. Kodwa kulezi insuku sibona engathi izinto ziphuma endleleni ngoba kugain umalusi ukunemfuyo ayalusile. Ilusile, yes. Ilenkinga ke senginayo ukuthi engabe emhlaba wakithi eqinisweni izinceku zenkosi, baphathi bonke besizwe, size kulo yini icebo likaNkuluNkulu lokuba saluse na? Ayi mfundisi, wayiqala kahle mfundisi. Uma ngabe kuthiwa ulusile, uhlezi ufuna ukufeza icebo lalo omgadele. Ayi, and uhlezi usober. Hlezi usober. Ngoba phela ukwazi ukuthi kuthiwa umqondo wakho usathikamezekile, kolahleka imfuyo. Izolahleka. But ngifuna sibuyele laphana ngoba usuze wayithinta le yasensimini yase-Eden. Ngoba nakhu la ngifuna ukuya khona ekutheni kuyenzeka umelusi abekwe ensimini aluse, but zimphambe. Ube senze njani kumalusi lo suke ethenjwe uNkulunkulu ngaleyo mfuyo leyo? Ngiyazi ukuthi kudala mfundisi kulaba belusa kwakuthi inkomo mayingabuyanga kuthiwa ungabuyi nawe. Hlala khona lapha edlelweni uyoze ubuye nayo. But ke mfundisi, sibuyele laphana ensimini yase-Eden. Uyakhumbula ukuthi uAdam wayebekwe njengomalusi, umbheki wensimu uNkulunkulu ayemthembe ngayo. Unjalo. Kodwa siyabona isono sifike sihlula umyalelo uNkulunkulu ababekele wona ensimini yase-Eden, uhlula umalusi okuyena obekiwe mfundisi. Yaqala yathinteka, yaphuma inqola esipolweni. Mfundisi. La mama, mawukhuluma ngendaba yase-Eden, indaba ejule kakhulu loyishoyo. One, uAdam umuntu wokuqala odaliwe. Sithola ukuthi uNkulunkulu mayemdala wacabanga ngaye ukuthi akafuni ukumbeka nomaphi. Wamhlelela indawo kuthiwa kuse-Eden. Abanye ke mabelitolika bathi lithi leli gama ekulondekeni. Indawo yokulondeka. One, mayisebekwe lapha ya uNkulunkulu owatshala insimu wayesethi uAdam akaqhubeka ayilime, ayilinde. Uyabona? Ayilime besenze njani? Ayilinde. Ayigade ngamanye amagama, ngoba akusiye yakhe into oyigade. Into okusuke kuthiwa gada la, kumele ube sure ukuthi yena yonke into ethinta leyo nto bikela umnini. Futhi lokuqala Adam. Ayi. Yabona? Wayikhohlwa ukuthi ungumalusi, wazenza iowner, wazenza umnikazi wento yomuntu. Uma uAdam eyedwa akonakalanga lutho. Ngicela ke lapho ungizwe kahle. Angisho ukuthi kuba khona Ufuna ukuthini mfundisi? Kuyiliphuthu ngoba uNkulunkulu othi lo ndoda mayiseyedwa uthi akukuhle. Akukho right. Umdalile wambona emuhle umuntu, kodwa uthi no, akuphelele. Wayesemenzela umsizi o njengaye. Ofanele yena, odingwa uyena. Ngoba leli lesilungu lithi she is suitable. Should oyikho konke kuyena. Right, makunjalo ke sithola ukuthi asitshelwa futhi ukuthi uAdam ubeyephi inyoka ithola ithuba noEva. Kodwa ngendlela unkosikazi ayiyona, ngesizulu ke kuyaye kuthiwe kuhle ukuganwa umuntu okwehlulayo. Makuthiwa nje usuxakile, kuthiwa hayi, miyekeni, tshelana umkakhe. Ngoba yena uyayazi angle e right angaqhamuka ngayo ukuza kwehlula. Hayi ngamandla, hayi ngempi. Ngoba ninendlela nje yena uNkulunkulu anike yona. Right, kuEva mayisekhulume nenyoka, lithi iBhayibheli mawumfunda kahle uchapter, I'm sure it's verse number 7, lithi wanele baphendulana nenyoka, yashintsha lokhu akwaziyo yakwenza angakwazi. Ayi. Mayithi ngempela ushiye, ngoba njalo isitha masifika sizofuna iassurance Ayi. ukuthi ngempela lento othi uyayikholwa, uyayikholwa na? Yini, yeah. Ngempela lamazwi othi uNkulunkulu ukutshele wona yiwo yini ongama ngawo? Sikushaya ngalento yaziyo. Thina okwethu manje nje iBhayibheli asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Yilento ebidingwa umelusi ukuthi kholwa njalo. Yonke into nje oyitsheliwe ikholwe injengoba injalo. Ayi. Ungayireason, ungayihlaziyi, injengoba injeni, ikholwe nje nje. UEva kuthiwa wanele wathi hayi, ushilo wathi singadla, wathi no, maye thi ningadli lo muntu, ubona ukuthi nizofana naye, kanti vele babefana. Nithe uNkulunkulu sifuna ukwenza umuntu ofana Nathi. Nathi bebefana naye. Uthi nizofana naye, nizohlakanipha njengaye. Babehlakaniphile vele. Kuthiwa wanele nje wathola lento, uthi kuverse 7 baqala wayibona iy'thelo ukuthi zifanele ukuhlakaniphisa. Zifanelwe ukudliwa. Ayi. Number 3, wazinxanela, wayikhanuka. Nansi into ebakhona once waqala ukulalela izinto ezingekho. UEva ke waqala wayo wazikhelela, ngoba isitha njalo masikhuluma nawe asikufunzi lutho. Ayi. Ilento oyoyibona phambi kwesihlalo sokwahlulela. Uyithathela wena. Kaningi mase sithi uSathane naye uyo account, athi, "No, mina ngizange ngifunze umuntu. Ngadlala mina ngolimi, ngakhuluma, wena wanxanela, wayithathela, wayidlela." Right ke, ukuze ngikuphendule, uma esedlile akafuni ukuthi igcine kuya yedwa. Kuthiwa wayesethatha, ethi, "Myeni wami, sengidlile, nawe dlana." Eyi. Ngamanye amagama, angingafi ngedwa. Washo ukuthi phela ma umama esekhala ekhala, noma ngabe wone kangakanani, kukubiza ukuthi buya ngezansi, umthethisa umgono. Wathatha uAdam wadla esikhundleni sokuba wabuyele ekuthenini, "uNkulunkulu nangu umkami sonile," ngoba ungumalusi ngisho endlini yakho. Uma uyabona nje omunye umuntu obekuthiwa umpristi, lowo muntu umalusi. Angiqedele na kodwa uAdam kuyimosha la ukuthi unele uyadla, ilaqala khona umona. Kusadla uEva, sitshelwa lutho, kodwa mayisedlile uAdam kuthiwa baqala bayibona ukuthi sebe hambaze, yonke into isiphumile. Number 2, baqala ukushawa luvalo, into ababengenayo. Hayi mfundisi waseyitolo. Bona KZN TV sihle na umpostoli namhlanje, sikhuluma indaba kaMalusi. Ngenzeka ukuthi nawe umfundisi uhleli ubekiwe njengomalusi ebandleni. Wenze njani mase isuka edlelweni, seyiphuma esipolweni? Ubekiwe njengomalusi emsebenzini, uyimanager. Wenze njani mase iphuma esipolweni? Uyibika kubani? Seyitolo, siyabona. Asiphinde sikwamukele mbonani KZN TV, sibukela uhlelo lengqikithi. Sihlena umpostoli namhlanje, sikhuluma yona indaba kaMelusi. Engabe la ubekwe khona, ubekwe njengomalusi, uya understand umsebenzi uNkulunkulu awubeke phezu kwakho? Mfundisi, sikhuluma indaba ebalulekile njengoba besisathinta indaba yomalusi. Akusiyo ukuqala, mhlawumbe ngingathi wesibili mfundisi. OAdam lapha nensimini yase Eden. Okwathi mase konakala izinto wakhohlwa ukuthi kahle kahle kwayena lezi zinto azalusile zinomnikazi. Siqhubeka lapho mfundisi. Amen mama, siyabonga mama umthetho. Impela injalo, imphambe lapho ubaba wethu Adam ukuthi akhohlwe, ngoba akumele sikhohlwe ukuthi ngisho umuzo wakhile. Eqinisweni uNkulunkulu ukutshalile kuleyo family ukuthi yalusa. Mfundisi ke, nakho ke la sengifuna siye khona ke, kwenzeka kokwenzeka, uNkulunkulu abaphanisha ngendlela abaphanisha ngayo, baphuma, but uNkulunkulu wanted to start all over again nama families nathi manje. Waseqala uNkulunkulu kwafonywa amabandla, but uNkulunkulu still wangakhathala, wathi ebandleni ngizobeka belusi. Beka belusi. Yeah. Okuyila sesikhona ke manje. Mfundisi, la sesinabefundisi, sinabaprofeti, sinabevangeli, iministry yonke kaNkulunkulu ayibekile. Kunjalo. And uNkulunkulu ayithembile ngomsebenzi. Nakho ke la sengiba nenkinga khona mfundisi. Kunomthetho uNkulunkulu awubekele abefundisi, ake ngime ngebandla. Nendlela okufanele beluse ngayo ibandla. Kunjalo. But sibona abefundisi bephambuka, abelusi bephambuka endleleni okuyiyona ababekelwe ngayo ukuthi bephathe ngayo ibandla. Uma sengimrefer embhalweni umfundisi, uthi, "Hayi, yeka umbhalo, uNkulunkulu ukhulume nami." Uyabona, once wathi uNkulunkulu ukhulume nami, angisakwazi ukuhlola leyo Ayikho into conversation. ephathekayo. Ayisekho into engizoyibamba Engingama ngayo. ukuthi ngithi kodwa mfundisi akusho kanje, sekusho kanje. Mfundisi. No, uyazi mama, lapho iqiniso lithi ayiqali kubo. Khona la sisuka khona kancane, angihlehle. Mayethi maye biza nje uNkulunkulu esefika becashile. Ubiza umelusi. Akambizi uEva. And wayebona kwenzeka kodwa akazange abone. Ubiza umalusi eqala. "Adam, ukuphi na?" Uthi, "Ngizwe izwi lakho." Ngoba umelusi usuke lazi izwi likamelusi wakhe. Umalusi uyalazi izwi lalo akamthumile ukuthi akalusi. Uyayibona? Uma ke embiza, umbuza. Umbono amnika wona noma umthetho noma umyalo amnika ukuthi angishongo yini, one, udlile na? Uyayibona, kusho ukuthi yonke into, ingqikithi yendaba, noma ingaqhubeka ibenhle noma ingaqhubeka ibembi, kodwa umuntu wokuqala uNkulunkulu akhuluma naye umelusi. Umuntu uqala uNkulunkulu anomqondo wokuthi, ngoba umalusi ma emiswa umiselwa abathile, ngabe umisela isizwe makuyinkosi, ingonyama, upresident noma ubani, kodwa noma ngabe umfundisi umiselwa isizwe lo muntu lo, njengoba nje beki ukuthi akaluse, ukhona amelusele. Uma kuke wakhohlwa ukuthi ngithunyiwe, uzophuma elayinini. Wakhohlwa ukuthi ngithunyiwe, uzobahola ngokwemizwa yakho. Ukumbona umuntu, njengoba usho ukuthi nje abefundi, thina befundisi namhlanje sesenza ngendlela esithanda ngayo, ubona lento useyenza ngenyama yakhe, yonke into kuzuza yena, zinqumo ezakhe, akekho uNkulunkulu kuyona yonke lento. Uyayibona, izinto akade ezisho qala efakaza ethi uNkulunkulu ungithumile, lithi izwi, usethi namhlanje ungangitsheli ngezwi, uNkulunkulu ukhulume nami. Uyayibona, sekukulahleka ke, sekukuphuma ekwazini ukuthi ungumalusi, uthunyiwe. Njengoba uthunyiwe nje, kukhona okumele umtshele ukuthi ebandleni, emsebenzini, emhlanjini ongithume kuwo, izinto zimi kanje. Yingakho ma ungakubheke kwi-Old Testament, ma ngabe kubhekwa kakhulu igaba zakwalosa, kwakuvama ukugcotshwa inkosi, kugcotshwa umpristi, kugcotshwa umprofeti. Nazi igaba ebezikhona, kodwa uthe uJesu uma kuthiwa unguKristu, wafike wayithatha zonke lezi igaba zakuye. Uma kukhulunywa ngumpristi, nguye owayekhulekela isizwe uNkulunkulu. Akaqala ukuba umpristi lethu ethempelini, ungumpristi kwifamily yakhe, ayoba ngumpristi ethempelini esekhulekela isizwe sonke. Ziningi indlela abekade egqoka ngayo, bekumele imkhombe ukuthi walusela uNkulunkulu. Zingubo zakhe, ukuthi isikhathi sesincane angikwazi ukuyibala. Ebunzini nje kwakade kukhona ungcwecwe wegolide owawusho ukuthi yena wahlukanisela uNkulunkulu. Ungumuntu kodwa akafani nabantu ngoba uwalusele, usebenzela uNkulunkulu. Kwakumbiza ukuthi noma ngabe kuthiwa ushisa umnikelo, mhlawumbe umuntu kade ezovuma izono, altare lalilapha ngaphandle lokuqala, kuyi-altare leminikelo yokushiswa, okwakumbiza ukuthi akabeki isandla lozonikela ngemvu, avuma izono zakhe, kukholwa ukuthi ngesikhathi esivuma siyehla ngengalo singene kulesi silwane, asithatha, sinquma, siphose phezu komlilo, abukele lona ifa lemvu ngenxa yezono zakhe. Umpristi emkhulekele, inqasha nqasha ikhahlela umlilo, ifa ngenxa yamacala akhe. Asuke umpristi aye emcengezini wokuhlanjulula, ayogeza izandla ngezona angazenzanga, ngoba ukhulekela lo muntu ukuthi akahlanjululwe, njengoba walusele, ubhekele uNkulunkulu. Iyezwakala? Yeah. Angiqondile ukuxoxa ngayo umpristi, kuningi okunye okuningi kuze kuyongena endaweni engcwele, singabuye sixoxe masithola isikhathi. Ngisekuthenini ke, ilahlekela ekuthenini yena ubuholi bakithi, bafundisi bakithi, bonke umuntu, ngisho imanager noma ngabe ubani, uma nje walusile, khumbula ukuthi walusele uNkulunkulu. Wena myeni, emshadweni wakho, yazi ukuthi ungumalusi kumkakho, kubantwana bakho, kuyona yonke into ekhona ngaphansi kwesandla sakho, ngoba nje uma kuthiwa wengameli ikhaya, ungumalusi. Nabangama single parents, ungumalusi waleyo ngane oyikhulisayo. Ungumalusi walelo khaya okulona. Konakala uma bekumele ke sezonakala sazi izinto. Ukuthi njengoba ulusile nje, kunomalusi ongaphezulu kwakho konke. Mazonakala izinto la, bikela yena. Ila bengithi ngifuna ngoba ukuya khona, ezakhe mfundisi, ukuthi akusize zakho. Abantu konakala la uma sekonakala izinto bese bengazi ukuthi fanele bephume beshone ngaphi. Asiyitolo Mbukelani KZN TV, sahleli nawo umpostoli namhlanje, sikhuluma ngayo indaba yabelusi. Umfundisi usethinta enye indaba, wathi nasemshadweni wakho umalusi, nasekhaya lakho umalusi. Inkinga ke sekutheni ubani olusa ikhaya lakho njengoba ungekho nje. Siyayitolo, siyabuya. Asiphinde sikwamukele Mbukelani KZN TV, sobukele uhlelo lengqikithi, sihle nawo umpostoli namhlanje, sikhuluma indaba ebalulekile because wonke umuntu ufanele ebuyele kwiposition yakhe kahle kahle ukuze sakhe ibandla. Wonke umuntu ufanele ubuyele endaweni yakhe ukuze izinto zizohamba kahle ebandleni nasekhaya nasemphakathini. Mfundisi, uthinta indaba ebalulekile, wathi kwawena njengomkhwenyana ungaze ulindele ukuthi niluswe kuphela ubaba umpostoli ebandleni, nawe umalusi ekhaya ey'nganeni zakho nankosikazi wakho. But sinenkinga-ke manje ngoba obaba basahlala emakhaya, basekho emakhaya, amakhaya ayayiranela ngaphandle kwabo. Umndeni wakho walusa ubani njengoba wena uhleli la ohleli khona? Mfundisi, esikhathini samanje obaba sebeney'bindi zokungabi bikho nje emakhaya, bengaziwa ukuthi bayephi, beshiye imishado yabo le uNkulunkulu abathembe ngayo, beshiye abantwana la uNkulunkulu abathembe ngayo ukuthi bazobelusa, bese kusayela nje ikhaya lingasenakhanda, bese umqala sekuyiwona ophatha ngendlela ocabanga ngayo ukuthi ubaba mhlambe ngabe wenza kanjena. Konakalephi, mfundisi? Naba belusi besilahlekela, angikakhulumi ngezimvu, ngisakhuluma nje ngokulahlekelwa abelusi. Yebo. Cha mama, siyabonga, iqiniso lishoyo. Lama uthi yonakelephi? Hey, uthi awujule lo mbuzo. Ngoba lithi iBhayibheli, iHubo 127, uma uJehova engawulondoloza umuzi, lo walusile ulondolozelize. Uma uJehova engawakhe umuzi, lo wakhayo nabakhayo bakhelize. Sinenkinga ke la mama, ukuthi ngithe mina umalusi walusela umalusi. Lithi iBhayibheli uJehova ungumalusi omuhle. Athi uJesu yena, "Mina Jesu ngingumalusi omuhle odela ukuphila ngenxa yezimvu." Uma ke injena, sinenkinga ukuthi umyalo kamelusi awunika umalusi womndeni njengobaba ukhutshaziwe Hey. kulezi insuku. Kwathiwa wonke umuntu unamandla, unelungelo lakhe. Ukhutshaziwe nayimpilo ephilwa namhlanje. Ukhutshaziwe zidakamizwa. Hey. Ukhutshaziwe ukungamesabi uNkulunkulu. Ukhutshaziwe izinto eziningi ezikhona. Noma ngithi ke ngusonge konke, ukhutshazwa kakhulu ukuthi umuntu akhohlwe ukuthi nginomalusi oyongibuza ngomsebenzi anginike wona. Mayindoda ibingazi ukuthi laba bantu ngibanikwe uNkulunkulu kuba ngibanakekele, ngibabheke, ngibe nezwi, noma sekuthiwe nobani nobani siyalingana, unamandla, amandla ethu ayefana. Ngokwabantu ayefana, kodwa ngokukaNkulunkulu akaze kushintshe ukuthi ngiyinhloko. Inhloko iyona ekhomba i-direction ukuthi siyanga. Inhloko iyona ebona kuqala, iyona ebonayo ngoba inamehlo. Uyayibona? Kodwa isikhathi esikuso sinezinto eziningi eziletha ukuhlangahlangana engqondweni, eziletha ukuhlangahlangana empilweni. Sisesikhathini, masingakhuluma iqiniso, esike sikubuze ukuthi unani. Ey. Uzongitshela ini Uzukhulume nje. unani? Ey. Uzongibekela umthetho nje unani? Uyayibona? Kodwa akakho la uNkulunkulu athi khona hoshinya ungabe umalusi. Inselelo yokuqala lesibhekene nayo. Isikhathi esikuso esikubuza ukuthi unani. Eziyongena ke ngisho esontweni, leyo nkinga isikhona. Ukuthi right, ekomithini uzoze ukhulume nje ube nemithetho engaka, ungenisa kangakanani? Ey, yeah. Uyayibona? Ziningi izinto ezingene ezokhubaza nezizonqinda amandla nempilo yomalusi. Kodwa kukho konke lokho ngithi mina asingakhohlwa ukuthi sinomalusi esimalusele. Yena uyokusibuza ngoba sinike khona kuphelele. Kungaphezulu kwalo umthetho la emhlabeni, uyaguquguquka. Emva kwesikhathi esithile uyobushintshwa lo mthetho, uyobuchibiyelwa lo mthetho. Kodwa ukaNkulunkulu phakade ukuthi wena ungumalusi. Egameni lokwalusa mama, aligcini kumadoda kuphela. Khona besifazana amadoda awasekho okumele alaluse ngempela ikhaya. Khona besifazana abangashadanga abakhulisa izingane zakhula zaphumelela futhi ngalokho. Khona futhi abanye aziphumelelanga ngoba ulibale ukuthi hayi, mina ubaba akekho. Indaba yokwalusa isifaka sonke. Ayikhethi bulili, ayikhethi iminyaka. Iba sekuthenini uyaqonda into uNkulunkulu ukubeke kuphi. Masingabuka nje emsebenzini, akusho ukuthi manager umuntu osegugile, osemdala. Nomncane manje uNkulunkulu emgcobele leso sikhundla, uyahlala kuso, ngakho ke kumele asimele. Angeke ukuthi mina ngahluleka kwalusa ngoba bangangikade ngiphethe abantu abadala kunami bengangila. Kumele uqiniseke ukuthi lokho okumele ukwenze akwenzeke. Nasekhaya ke siyafana, kunemizi ephethwe zingane, enye ingane iphethe ezinye ngoba abazali abasekho. Ungumalusi, uNkulunkulu uyayivusela umalusi. Umalusi ovuswa uNkulunkulu akangeni ngevoti, akavotelwa, ungumuntu wecebo. Yikho mangabe kukhulunywa ngenkosi uDavide, incwadi yeZaga chapter ka 13 verse 36 uthi uDavide sekhonzile icebo lakhe uNkulunkulu, wabe selala ubuthongo. Ziningi izimpi ezibalwayo, akazange alahle phansi umbono uNkulunkulu amnike wona. Kwala exoshwa inkosi uSawula, kwalevukelwa izimpi, exoshwa indodana yakhe uAbsalom, kodwa umbono uNkulunkulu amnike wona ukuthi wena uyinkosi, kumele uhole, ulwe izimpi zesizwe sami, usivikele, akazange akuyeke. Mfundisi, kukhona lona oyithintile engifuna ukubuyela kuyona. Uthinta indaba yokuthi abelusi bayaphuma esipolweni, kodwa futhi nalaba babalusile banesandla kwesinye isikhathi sokuthi bephume esipolweni. One bekubuza ukuthi, "Ewe baba, njengoba nje uhlala la ekhaya ungasebenzi, uyoze ushaya umthetho, unamba bani wena? Ngoba wondliwa yimina njengonkosikazi." Aphazamiseke umalusi ngenxa yokuthi sekunempongo esivusa ikhanda. Sezimbili manje. Sezimbili. Waphinde wakhuluma enye indaba ebalulekile esiyenzeka lapha emabandleni, ukuthi naseyikhundleni umuntu osekufanele beke umbono nokufanele zwakala akhulume kangcono yilo osuke nemali ebandleni. Begcine bekhohlwa ukuthi kahle kahle owethu umelusi asewubekele uNkulunkulu la ebandleni ubani. Yebo, inkinga ke mama lena esibhekene nayo, njengoba ngithe nje ziningani inkinga esinazo kule ndaba nje kamalusi, masingathi ukujula futhi ziningi izathu abantu abayoba nazo nanganazo uma ungafika kuyena. Nalona nje oke wamthinta ekuqaleni ukuthi uyayathi, "Hayi, ungangitsheli ngento ebhalwe phansi." Sekuyizimo eseyimenza ukuthi umyala ugoqa ubeke eceleni ukuze one akwazi ukuphumelela, ngoba yenye inkinga ukuthi awukwazi ukusifundisa mhlawumbe ngemali wena unamali, uyabona? Ufuna wena ukuthengelwa ithini umuzi, ufuna wena i1 ne2 ne3, uyayibona? Yonke le isikhathi sanamhlanje sinenselelo kubelusi. Kumele uma umalusi ungayilahli into wayinikwa uNkulunkulu, isimo sivuma noma singavumi. Even emshadweni wakho ngathiwa awunamali elingana nekankosikazi, ngoba phela umthwalo wokondla, umthwalo wokunakekela ukubaba usendodeni, kodwa amathuba namhlanje asethi sisebenza sonke. Futhi kaningi amathuba namhlanje asevama ukuba mahle kinina bomama. Uyayibona? Kusho ukuthi ke nakuleso simo uzophila noma incindezi ikhona. Umalusi akalusi ngoba isimo sisihle, akalusi ngoba izinto ihamba kahle. Ungumalusi noma engabe liyana, ungumalusi noma engabe liyana. Uthe qala bebethe ekhaya ngeke ubuye zingekho, babengaxoshi, kodwa kwakuthiwa vula ingqondo. Lokho kukwenza uzazi ukuthi ma kuyinkomo ethile engekho idla endaweni ethile, ma kuyinkomo ethile engekho ngiyazi ma ngizoyithola endaweni ethile. Kukwenza ukuthi idlelo lazi, kukwenza ukuthi abantu obebelusile bazi uhlobo lwabantu ibandla kufuneka ulazi. Oh, ama-group alapha ebandleni mangaka? Hambe nabo uJesu ebazi. Uhlobo luka Thomas ubelwazi olukholwa ngokubona, uhlobo luka Peter o lolu hlobo olusheshe ligxume libambe ubelwazi, uhlobo luka Judas. Lonke lolu hlobo uJesu ubelwazi, ngoba uthi, "Ngingumalusi omuhle." Umalusi omuhle uyazazi zonke, nohlobo lomshado wakho uyalwazi. And uNkulunkulu uma umtshela, "Nkosi, nansi impilo engilida noma engihola ngaphansi kwayo," uzokunika ubuhlakani, uzokunika amasu, uzokunika izindlela zokuthi phila kanjani kulesimo ukuze sibe sigcine sifike kulo ecebeni engakubizela lona. Hayi mfundisi, sikhuluma indaba ebalulekile ukuthi kuyenzeka uluse uthole ukuthi izimvu ziwuhlupho khona nje vele iphume iyongena embileni yabantu usawumalusi wayo, khona evele isale emuva, ezinye seziphambili, usawumalusi ngeke uyishiye ngoba nakho isisale emuva. Bakwethu, khona elimaza impahla yabantu. Wena umnikazi wayo seyitolo siyabuya. Asiphinde sikwamukele Mkwalani KZN TV, sibukela uhlelo lengqikithi. Sihle naye umpostoli namhlanje kuyena esikhuluma naye. Sikhuluma ngezimvu. uNkulunkulu usithembile or uNkulunkulu ukuthembile ngezimvu lezo yilusayo. But before siyitolo sike sathi ukuyithinta kancane la ukuthi kuyenzeka ke uthi ulusile. Kube nje nalezi eziwuhlupho eyisala emuva, eyidestroy into zabantu, eyilimaza into zabantu, kodwa kusewuwena umalusi wazo. Akukho la ukuthi ngoba nakho ingene edlelweni labantu zishiye lapho, qhubeke wena uyidikile ngoba nakho sesezonile, mfundisi. Amen. Mama Mthetho, siyabonga. Cha, awukwazi kuyishiya, mfowethu. Sithi isiZulu sakithi mayibamba khulunywa ngenja. Ibambela umnikazi. Ibambela umnini. Kusho kukhulunywa ukuthi mayibamba mhlawumbe inyamazana ayibi ngeyenja. Efundisekile ineli ngayibamba ibulali bisilala eduze kwayo. Ikulinde uzofika uyithathe. Ma ungaboni iyahamba iye kuwo, igijime, ihole, ifuna ukuthi uyilandele iyokutshengisa ukuthi ngibambile. Kube uwena osiyothwala leyo nyamazana uyodla yona, uyiphi umsobho noma ngendlela ecabangela ngayo. Two, maleli igama elithi bambela umniniyo kuba ukuthi mayisiyonile yonele wena. Yonele wena. Angabi kuhle ukuthi yenze okuhle okwakho nokubi okwakho. Asingene ke masishane ngoba isikhathi sethu asikho ngakithi. La bazalwane, kubalulekile ukuthi siqonde ukuthi uNkulunkulu kwethembile emshadweni wakho ukuthola upartner omelene ngempela nokukhonza uNkulunkulu. Mhlawumbe nashada nisindiswe no2. Ma isitha sihluleka kuwe, sizongena ngeingane. Ma sahluleka ngeingane, sizongena ngopartner wakho, ngomuntu osenhlizweni yakho. Asilunguze uJobe kancane. Zifile ingane, zafa ingceku, yafa imfuyo, kodwa ngoba umkakhe wayisekhona, induduzo besenayo. Kodwa mayiqhubeka sekubola yena, kushayeke yena, edliwa amathumba, ulahlwa unkosikazi wakhe, noma sithi kuba sengathi asingaqinisi, ulahlwa unkosikazi wakhe mayethi thuka loNkulunkulu ebese ufe. Uyayibona, ngoba inhloso ayisikho ukuthi yifa. Inkinga akuzona ezokuthi ufe. Isimo ongena kuso uzophuma. UJob usitshela ukuthi ngiyavivinywa, ngizophuma sengifana negolide. Qiniseka ukuthi ovumayo akakufaki uNkulunkulu esimeni, kodwa uyavuma ukuthi ndlule esimeni ngoba ekwethemba. Noma ngabe umshado wakho uhlangahlangene kanjani, awukutshela umalusi, uNkulunkulu, nanku umshado wami, nampa abantwana bami. Yekela ukubathuka, ubabize ngamagama. Thina kumele sikhulume okuhle ngoba siyafuna ukuprofethwa ngabantu. Wena ungaprofethanga lutho empilweni yakho, ungaprofethanga lutho kwifamily yakho, ungaprofethanga lutho emshadweni wakho, ungaprofethanga lutho kwiministry uNkulunkulu akubizele kuyo. Njengomalusi siphiwa amandla okukhuluma kube njalo, siphiwa amandla. Ezinye izinto ifuna ukuthi zilinde. Enye into ungayibona engathi iyaphahlazeka, iyafa ezandleni zakho, kodwa uma ungayifundisa ukulinda akuzugcina kunjalo. uNkulunkulu nawe. Ingakho ethi kwabaseKholose chapter 4 verse number 2 uthi qiniselani ekukhulekeni bese nilinda, ngoba izinto ezinhle neziphelele ziyalindwa. Kodwa yonke into echanya osuke uyiphuthuma, uyichamazelela, ngoba ubuhlungu bukwenza ungakwazi ukulinda. Ipain nje kwenze ngathi uthi ungama ngenyawo uyaluza, ufuna enye indawo engcono. Baningi ngisho abashintsha amabandla ngoba ecabanga ukuthi inkinga la ayikho lapha. Uthola ukuthi uzothi mayifika lapha emnyango, mayingena ahlangane naye, bese kuthiwa uyambona ke lo muntu usizele nezinkinga, kanti vele ibivele ikhona, ukuthi uhlulwe ukulinda lapho khona, udile nesimo obhekene naso. uNkulunkulu akusize, ngoba yonke into ohlulwe kuyinqoba usazonqotshwa yiyona phambili. Nasemshadweni wakho kusuke ngekho lula, kusuke ngekho. Uyabona kakhulu uma kuthiwa izinto zibheda kupartner, uyaphuma mhlawumbe uyothandana ngaphandle, unatha tshwala, noma engabe yini engahle ushayeke ngayo. Isimo lesi esingekho lula, ngoba upartner umuntu osuke ufuna ukuthi umuntu okwenza uzizwe uzethemba. Ma ungowesifazane nje, umyeni wakhe la eduza, noma ngabe kuthiwa kunika amagama amahle, uhamba uhambe kahle, sinawe kho konke, uhamba nalokho kuzethemba. Nethemba. Kodwa ayikho into ebuhlungu njengokuthi uyaphuma uyale, yena uyaphuma uyale. Uyayibona leyo nto? One, ivula igap, ngoba usuke umfisa, umdinga umuntu ongathi hawu, umuhle, ugqoke kahle. Uyabona, hayi, yabona lapha umuntu oqala nje njengoba uqeda ukushumayela ongafika athi no, hayi, ushayile, hawu, kodwa ululile sithando, umuntu ongamuzwa kahle umkakho, uyayibona? Akekho nje umzali ongavela suka umuntu ethi, hayi, yazi baba ululile. Lo muntu ulwa nami, kodwa lo opartner uyena umuntu omzwa kangcono ngoba ubizelwe wena. Ingakho ngisho ibandla umfundisi limzwa ngcono kunomama umfundisi, ngoba ubizelwe lona. Kusho ukuthi ke ma kuvela inkinga la emshadweni, into engubest ukuhlala udaba ulubuyisele kumalusi omkhulu. Number 2. Ukulinda lokho kungekho lula. Ngoba one isukela ulimala. Nilimazana. Uyabona? Nishayana kuziningi inkulumo kukuningi ukunyathelana. Abanye baphuma bephila, abanye baphuma befile. Uyayibona? Yinto lena ongeke uyazi lenkinga njengoba iqala manje iyophela kodwa umalusi omkhulu uyayazi. Kodwa umalusi omkhulu ubona kangcono. Njengoba nakhona ebandleni bakhona abantu ongathi mawumuthi mfundisi uyazi wawushumayela uphila ivangeli kwajikaphi athi ngahlupheka ngangilamba ngangineyinkinga ngabona indlela engcono yokuthi nginqamulele ngenze imali ngikwazi ukuphila. Uyayibona yonke into ekhona ingxaki umalusi nayo unazi izathu angayibeka kodwa mina engifuna ukusho ukuthi asingakhohlwa ukuthi sinomalusi omkhulu osezulwini. Elithi iBhayibheli lo malusi uthi uDavid ungumalusi wami angikweswela lutho engiludingayo. Uyangilalisa emadleleni ahlaza. Uyabona? Kusho ukuthi uma ungumalusi onginakekelayo ukuze nami ngikwazi ukunakekela umhlambi wakhe. Athi uyangise manje uNkulunkulu owazi idingo. Okokuqala nje leli gama elithi uJehova lahlukile. ONkulunkulu baningi kodwa uJehova uyedwa. Maye litolikela uMoses uthi nginguye nginguye. Uthi ngiyilokho okufunayo. Mawufuna imali ngiyimali, mawufuna ingcebo ngiyingcebo, mawufuna ukuthula uNkulunkulu wokuthula. Kuwukuthi izinto zakhe zinzima ngoba zifuna ukuthi uyilinde. Zizinto ezilindwa ngokukholwa, zamukelwa ngesandla sokukholwa. Zizinto ezifuna umuntu onokubheka kade. Makubalwa ithelo ikamoya kuthiwa esinye esokubheka kade. Leli gama elithi ukubheka kade lisho ukulinda into ongenasikhathi sokuthi izofika nini. Uyayibona? Yingakho omunye umuntu uma umbone balwa njengalomuntu okuthiwa uJobe kubalwa izinto ezinhlanu. Kuthiwa uqotho akanasici, uyabambelela ekupheleleni, uyamesaba uNkulunkulu, uyakubalekela okubi. Ayi Ayibanga lula impilo yakhe. Ayilula mfundisi. Kodwa wayikhumbula into eyodwa ukuthi khona engimbambele, khona engimalusele. Yingakho ethi uJehova njani? Usiphile. Futhi nguJehova osaphucile. Thina okwethu kodwa kumele sikwenze. Asibonge igama likaJehova. Wayazi uthe nginakho akusikho kwami kuvela kuye. Engiyikho ngiyikho ngaye. uNkulunkulu uyasazi isidingo sakho. uNkulunkulu uyakubona ukukhandleka kwakho. uNkulunkulu yabona nje emshadweni mama, even ebandleni umshado nebandla uyazi ukuthi into eyodwa efanayo. Ngoba umfundisi usuke emele uNkulunkulu, ibandla limele noma ngithi umzalwane umele ibandla. Lithi iBhayibheli singumfazi kaKristu. Hayi mfundisi ngivumele ngiyeyitolo bese siyayiqedela. Amen. Bolani KZN TV sihle nawo umpostoli namhlanje sikhuluma ngabo abaholi ukuthi hey yazi mayonakale kumholi iyonakale woyibuka ebandleni ukuthi uma umholi engenzanga kahle nebandla amathuba ukuthi lingenzi kahle makhulu. Mfundisi ngike ngizwa abefundisi bethi ena uma unomoya wokuphinga mawushumayela ebandleni nebandla ligcina selithatha lowo moya ukuphinga. Mama ngene kancane utshele uMoses uthi Moses thatha abantu ngithi uthi abayisikhombisa no Joshua indodana kaNuni uthi ngiyokunika abantu bomoya wakho. Into yiyo uNkulunkulu ukuvusela uhlobo lwabantu abanjalo ngoba umoya uma ukhuluma usukuphefumula ispirit umoya kubantu. Amazwi osuke uwasho mancane ukunomoya osuke uwuphefumula. Lento oyenzayo, lendlela ophila ngayo iwumoya othile osheshe usabalale kulo lonke ibandla. Osheshe usaba njengomuntu okhuza izingane zakhe, hey angifuni nidle idakamizwa kodwa yena uyazidla. Eish. Umoya walento oyishoyo iwona osabalala kakhulu ukunamazwi owashoyo. Ungakhuluma kahle kodwa impilo oyiphilayo iyona ekhuluma kakhulu. Bolan KZN TV sihle na umpostoli siyayitolo masibuya singena esigabeni sokugcina sohlelo lwethu. Asiphinde sikwamukele Mbolan KZN TV njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu fanele sidedele ubaba ahambe enkonzweni nathi sikwazi ukuyobona ukuthi bakhonza kanjani ebandleni. Mfundisi kodwa ngaphambi kokuthi sihambe amazwi akho okugcina nje kule ndaba kaMalusi athini? Ngiyabonga kakhulu. Kuningi ebesingakuxoxa ngomalusi njengoba nje sithinta ibandla, sithinta umphakathi, sithinta imindeni. Indaba kaMalusi ijulile, kodwa benginalamazwi lapha kumaHubo 139. Sukela nje evesini lokuqala iveza umfu wafunde nje onke lawo mavesi. One isivezela ukuthi umalusi omkhulu uthi, "Wena Jehova uyangihlolisisa." Azathi noma ngingehlela eindaweni ejulile emathunjini omhlaba, uNkulunkulu lapho. Noma ungasemhlabeni, umalusi omkhulu lapho. Noma ungenyukela ezulwini, umalusi omkhulu lapho. Kusho ukuthi asikho isimo uNkulunkulu ahlulwa ukuthi akwaluse, ahlulwa ukudila naso, ahlula ukuthi asibone. Kuphela isizini mayisafikile, yabona njengoba kusebusika, ukubanda kunzima ngendlela ezimanga, ungathi ngafika ihlobo kusasa, and mase kusehlobo sikhala ngokushisa, ngoba isizini nesizini mayifikile nje empilweni yakho inzima. Wena okwakho funda ukuthi uthobele umalusi. Mawulusiwe, phila ngendlela yokuthi angikwazi ukwenza engikuthanda. Olusi uboba nalokho ukuthi bengifisa ukwenza kanje, kodwa umthetho womalusi uthi angingenzi kanje. Yikho kwenza uphumelele, hayi ngoba ukwazi ukwenza. Yikho ukwazi ukwenza ukuthi ufeze icebo, hayi ngoba zingekho inkinga, bezikhona, kodwa umyalo nentando kamalusi iyona engenza ngiphile kanje. Kukho konke esibhekene nakho, kuzo zonke inkinga, kukho konke okuhle, asingakhohlwa ukuthi kunomalusi. Ngelinye ilanga siyoma ngaphambi kwakhe, siyilande ngesikwenzile sisesemzimbeni, noma kuhle noma kubi. UNkulunkulu uyalithanda, uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu akasilahli, uNkulunkulu akasiyekeli. Thina okwethu ukubuyela kuye, sizivume ukuthi asenzanga kahle, kubuyela kuye, siyithobe, simkhonze uNkulunkulu. Siyamema lonke uhlobo lomuntu. Noma engabe udeliwe ngabantu, amaZulu angeke akudele. Noma engabe ulahliwe ngabantu, uNkulunkulu usakunika ithuba lesibili njengoba usaphila. Ithuba lesibili lingelakho emshadweni wakho. Vuka uyithintithe, nilungise izinto. Vuka uyithintithe. Awukho umshado ongcono ondlulo wakho. Nalezi inkinga osuzazi, lo ubona eceleni angeke wakusebenzela, oyokusebenzela yiwona. Abantwana aba right yibo labo uNkulunkulu akuphe bona. Noma besabanjwe yilesi simo, bakhulekele, iya nabo kumelusi, tshela uNkulunkulu ngabo, cela uNkulunkulu akwenzele umusa. uNkulunkulu akabusise isizwe, uNkulunkulu akabusise i-TV yethu. Mama wethu akakubusise nezisebenzi zonke. Siyabonga kakhulu. Asibonga mfundisi, nikhonza kuphi, nitholakala kanjani futhi? Siyatholakala uMpostoli Khanyile, Apostle N Khanyile, sisenhlabamkhosi lapha ngasesikoleni isicela imfundo. Inamba yami 073 476 2479. Mawungangitholi kule 064 832 8345, ila sitholakala khona. ENquthu sikhona lapha yakwaMfongomfongo ecreche Amehlo kaZulu, sikhona lapho siyakhonza ibandla lethu Your Will Be Done. EGoli sikhona lapha e-Extension 8, Windmill Park. Amen. Asibonge mfundisi ngesikhathi sakho. Mfundisi, uthe leli bandla lokuqala lekuphi nendawo, lisoLundi? LiseGoli. Siqale khona eGoli, eleseze enhlabamkhosi eBabananga. Oh, Babananga. Yebo, saba senquthu. Yebo. Kuyazwakala. Yebo. Asibonga kakhulu mfundisi nokuthi nisivakashele endlini zomsakazo. Hey, kubonga thina kakhulu. Ukuhlonishwa amaZulu siphiwe leli thuba. Mama ukaMabika, siyabonga. uNkulunkulu akasigcinele wena ngobuhlakani, asigcinele wena nangenhliziyo nje yokufuna injula, yokufuna ingqikithi yokuthi uNkulunkulu yini ayibekela umuntu. Asibonga. Singabombuso wasezulwini. Thank you. Siphiwe ukwalusa. Amen. Asibonge kumfundisi, sibonga kakhulu kwibandla, sibonga kakhulu kwi-Crayon KZN TV yenze inhlelo zethu zibe impumelelo. Sesiqedile ke, siyoke siyobona ukuthi bakhonza kanjani ebandleni. Mina nawe ke necrew yonke, asibonane ngokuzayo, siyanithanda.